sizoqala silungise lento ukuthi ke ikwazi ukuthi ke ibe right. Sengabafe ngathatha nomiliva ngithi kulungile. Ngiphinde. Okay? Okay, usawani? Okusalayo sodla abantu. Sodla abantu. Pho wathi angiphinde. Hayi batomula. Ngitomule nomiliva. Angibuki bafowethu angithi. Ngicela ukuthi uvule wena ukusho ukuthi yipi team ezobidlala ekseni. Ngesonto ekseni yipi team ezobidlala. Ulikhiphe nje iphepha kufair ukuthi yipi leyo team ezodlala ifirst game kuyavukwa ke khombisa abantu Gqom team Gqom Gqom isekseni malume kuvula kuvukona So besese fresh. Dobesese fresh. Okay, mhlambe engakusho nje mawudlala ekseni unethuba eliningi lokuphumula ukuthi kufinal ufike ufresh. So ke komela usheshe ulaleke malume. Mhlambe siqhubeke ukuthi yipi igame umuntu ozodlala igame yesibili manje. Ukuthi ngabe ubani? Nothi ozodlala nokuqala. Cha, udlala yesibili. Hayi akasodlala la siyeza lapho. Wazojaha. Seku right. Ngidonsa. Angidonse nganza kwethu angibukanga ngithi kulungile. Ufuna malume. Hayi vele ngadlala nawe akusho lutho. Umuntu nje odlala igame yesibili lo ongakazazi na ukuthi udlala nobani. Maskandi. Hey. Okay. Smakathi. Umaskandi udlala igame yesibili. Akumele uvuke kakhulu. Ungavuka nje ukoyibhekela umalume ekseni uthi udlala kanjani. Angathi ngomhla ka10 kungasiphinda la. Kangathi kune game ungabisagoqoza manje vele utomula. No akubele kube kanjalo. Engathi ngasiphinda lokho ngomhla ka10. Kunabantu angathi bazohlangana la. Right? Inhliziyo yasha. Okay. Asibone la. Ngidonsa. I big zoom. Lo okay good. Lo uzodlala ekseni. Uzodlala nomalume lo ekseni. Ngiyamfisa uma Siphinde sigoqoze noma simnika uzu. Awuthathe ezulu, awuthathe. Uyathandaza. goqoza. Yeah, goqoze. Awuza kahle. Sithini isithunywa baba. Ayike. Ufuna igqom. Hey, ngokubona. Awudonse. Yeah, right. Udonsa. Uyamfuna uTira? Amfuna uZulu. Noma ubani wena? Angisabumuntu. Ukhiphe. Hayi bafethu awudonse. Udonsa. Ngiyabona yini? Manje letha kanjani? Hayi, ababoni. La sizothola ukuthi uTira ekseni uvuka nobani. uBig Zulu uzosivulela asitshele. Yeah, Thola malume. kuthiwa ngesizulu yangena inkomo entsimini. Hayi Ekseni. sohlangana khona. Uthi awubani goalkeeper? Hayi bo. Personal. Okay. Igame yasekseni sesinayo. Yeah. Oku iGqom ne-hip hop history le. Angazi ukuthi kothiwa la futhi angeke ngilale mina ngovukela khona. Igame ke iyesibili iobvious. Udlala ifinal yobese ephuzela amatengane. Igame yesibili iobvious bafowethu Capitals the small la ukhona mfowethu nakho wena lo udlala noMaskandi ukuconfirmela nje abantu awuqaqe lapho into encane mfethu ukuthi sibone ukuthi igospel uyadlala njalo angaphika ubani uDumi animfuni Amapiano akhona so iconfirmed sinama team ke awu4 ungakhohlwa ke ekseni vuka mfowethu uyobona isimanga uBig Zulu ebhekene noTira kade babefunana sebehlangene kade babefunana sebeze batholana then ntambama
Amapiano angazi Maskandi uzoyithini le ndaba ngoba abantu abacula amapiano angibazi mina. Labantu bangathatha abantu emgwaqweni bathi bayacula bese bakufaka induku. Hayi kahle nawe wahluleka ukufaka abantu abanebo. Kamza siyacela ungasilethela abantu abangaculi amapiano. Eyadibana kalikwa. Funa amakhehla khona. Asibonge bafowethu sibonge kube kuhle 24 ekseni. Hey, savele savula ke final. Yeah. Nge-24 ekseni Sunday. First game iqala ngobani? Izoqala bonke u-10 10 ekseni. lama games. Ahleli bafethu. Okay, so 10 ekseni, first game no-10 ekseni ngizobe ngishaya Gqom. we're gonna cause the biggest upset nje. Kuzodinwa abantu nje. Ngicela ukubuza malume, yini leza abantu bakufune kangaka? Mhlawumbe babona udladla mshunqisi? Babona udlala mshumo. Akazi ukuthi ngiphethe uclear palini. Lo ngomshaya personal. Ubaba kaValdo uyabuya kuza kwiGqom. Oh yes. Baba kaValdo sesimthathile uyeza ke kwiGqom niyamazi ukuthi udlala umculo onjani akayidlali nje hip hop nawe uyamazi inswembu leya. So ubaba kaValdo Akathi indawo ezimbi lezo. Ama legend 11111. ama legend 111 Not 2. No. 111. Okay. Uphethe uSimphiwe Shabalala, uphethe uSiyabonga Sangweni, ngiphethe uPhumuzo Malenzi. Usabona usokhulumile na? Hayi akasayini. Ngisesena ingxoxo. Sele ingxoxo. Khona abanye futhi engixoxisana nabo, yabo. Oh okay. Uthe kuza kithi. Hawu usunamba kathi ntawu 2. Khathatha wani manje. Utekuza kuwe. Ngiyabona ke lo muntu madoda. Njengoba ngiza la Siyabonga ba. bafuna bonke.